Sanibonani bakwethu. King Nuba lo enimazi kakhulu. Inkosi yaamabhinca le. Ayikho enye ngaphandle kwami. Bangakhuluma abakhulumayo babe nomona banomona kodwa iyodwa inkosi yaamabhinca. Kanjena. Akekho nje ngalesikhathi umuntu osawasha ibhlukwe. Ubrand ukuthi ejoli ibhlukwe liwasha nge-installment. Abanye sebelisula ngethawula bheka manje liphuma philile. Yimi inkosi yaamabhinca uJanuary njalo lo engikhuluma ngawo bakwethu. Angizuchoma kakhulu ngiyeza kuthiwa ngiyachoma ngemali yami eningi. Hayi bakwethu angizuchoma lo angikho endlini yami kuloko. Indlu yami enabo brand abaningi nama blazer amaningi adle ngokudula nangombhedo odumile. Odle ngokudula na umbhede wensimbi hayi insimbi nje. Angizuchoma ke kakhulu manje ngiyazi ukuthi sengidume ngani ngokuchoma. Kodwa nje angisho nje ukuthi kulaba nje abathi anginamali ngichoma ngento engekho. Nayi black card la engichoma ngayo futhi ngiyachoma ke manje. Black card yami la uno 7200 uJanuary njalo lo. Into engizimisele ngayo ngifuna ukuyoswiper abanye abasakaza abo2 komnye umsakazo odumile. Abasakazayo lapha ngibaswipe. Ngiyaxolisa ngokusho ukuthi ukhozi ngifuna ukuyobaswiper nje bayosakaza kwiKing Nuba FM bese ngiya kumhlobene ngiyoswipe omunye umadala naye ayongisakazela lapha. Ngiba swipe nje mashezi. Akekho ofana nami yimi inkosi yaamabhinca. Ngifuna ukuswiper nje ezweni ngiyokuswiper nawe mangifika nje kini ngiyokuswiper ngize ngiswiper nomndeni wakho ngiswipe nenja kini ngihambe ngiyonondla ngoba nje yimi inkosi yaamabhinca ngiphatha imali eningi. I-pocket money angisakhulumi ngayo. Nayi pocket money akekho ofana nami. Ngiziphathela nje u50 u300 ngiyishile endlini. Lo 300 lo uyothenga upetrol sengishoda nje imali yokuthenga imoto ngoba sokhona imali yopetrol endlini. Hayibo yimi nje uKing Nuba oyoyoyi ngizongenzani hayibo ye ngiyayigqoka mina imali obheke oyoyoyi obheke ikhavelo mina ngithi uzongenzani oyoyoyi. Ngithi ke bakwethu ayeke ukujwayelana kabi. Yimi inkosi yaamabhinca tshela abangani bakho batshela abangani babo. Ngithi oyoyoyi ngithi oyoyoyi yimi inkosi yaamabhinca nje. Ngithi yimi inkosi yaamabhinca nje. Yimi inkosi yaamabhinca bakwethu ungayaphi uhambe lonke ilizwe ngisazoniswiper. Ngena door to door ngiyomswiper umuntu nenja yakubo ngiswiper yonke into. Angithi yimi inkosi yaamabhinca nje oyoyoyi.